Ngicela mfethu ngenzeni lento engenze ngayo. Ngwenzeni mfethu? Shut up. Mfethu ngicela mfethu. Shut up. Shut up. Mina ngeke ngidlale umalume wakho mina mfana. Ngibulala mfethu ngicela mfethu. Mina ngikubulalanga nami. Shut up. Ngithi thula manje thula. Mina ngikubulalanga namhlanje. Ngoba ngenza isono esikhulu kabi mfana wami. Ngoba ngenza isono esikhulu kabi mfana wami. Umalume wakho ugcwele kabi wena. Yabona umalume wakho. Namhlanje ngizoqeda ngaye mfana wami. Mangikuyekile namhlanje wena. Aningazi nomalume wakho, aningazi nomalume wakho, aningazi nomalume wakho, aningazi. Aningazi. Osingivele ngishaye ikholi ngimfonele before ngihlanganise nama ancestors akho wena. Thula, thula. Lalela la mfana wami. Umalume wakho ugangaza isicabha setekisi. Uzomthola kahle umshayeli. Ah. Ah. Funa into yami. Funa into yami. Ngiyamfonela njengamanje mehluleka ukuzokukhipha la. Ngiyakubulala namhlanje mfana wami. Ngiyakubulala. Hello. Wena manje ufuna into yami wena. Khuluma nalo muntu omkonetayo. Angazi-ke uma ukuthi baningi abantu abakonetayo. Yami. Lalela lana-ke. Lo mfana wakho ngimgcine la, ungayibuyisi lento yami le. Ngiyambulala lo mfana wakho lo. Namhlanje ngifuna into yami. Yes sis. Umalume wakho Hey, shut up! Shut up! Dlangalitholi dayimani. I'm gonna shine on my line. Dlangalitholi dayimani man. I'm gonna shine on my line. Ey, ey, isitrupeka siyasibana idayimane limnyama sothatha siliphushe siligibeze umkhumbi omnyama. Oh, sufikile. Uyiphethe into yami noma ufuna nginibulale nobabili? Iphi into yami wena? Iphi? Nasi isipuni sakho. Thanks for watching my videos. Please subscribe to my YouTube channel and also follow T. T. Yeah guys, please subscribe on my YouTube channel and don't forget to